mina safuna ngiyothatha u1 no1 phuma u2 mhlawumbe phuma u11 angazi ukuthi ufuna ngenze njani ngoba manje lento angiyifundelanga ngifundile angiyifundelanga ngiyifunde phansi ukuthi thatha lesihlahla lesihlanze la lesiphume lo lona kuhlanganisa kuphumela into ayifunayo yawo izinto ezisishaya uthini Christianity siba siba lapho ke bathi kunokuphila ongapheli kumele sinake owasezulwini owasemhlabeni into ezingekho kodwa bona basibhoma lebabhomana mina sibalo umuntu okholelwa kakhulu esintwini ngikholelwa kakhulu ngedlozeni ngoba inkolo inkolo yobuKristu angiphikisani nayo kokholelwa kuyo kodwa mina ngikholelwa kuloko kwakithi ngoba nangathi uyabheka nje ihistory mina nginayo nawe futhi ngisho nale history nginayo ukuthi mina ihistory nginayo isiwakushaya izamanje angina history ngale kashaya ukuthi before ushaya ubani wayekade ekhona so mawuzongitshela ngoJesu ngitshela umuntu wakwelinye izwe ngingamazi angisho ukuthi angikholelwa kuye nokuthi angimthandi okholelwa kuye uright okholelwa ngapha uright futhi naye amadlozini ngoba mina ngiyazi ukuthi ubaba kamkhulu bani ubaba kashaka wakubani uma kashaka wakubani so into engaphinda ngishaya kakhulu lapho lezi ndawo zenkolo ukuthi amagama labantu bonke babe ayisilungu amagama angaze ngizothi khona siphamandla mina eBhayibhelini no siyanda no bani angangazi kodwa nje okholelwa kula angimphikisa ngimkhiphi futhi ukuthi wena musubuya lapha nalo eBhayibhelini biyecala right nalo kulabo bakholelwa kubo Joseph no Isaiah ngoba futhi bayazi ukuthi basuka baya nomlando wabo mina ngwazi so mina ngikholelwa ingapha kwaZulu la ngazi khona kwaZulu ngoba Mama ngithatha manje ukuthi angikukhombisa ithuna lashaka ngakufaka imoto ngifaka 1 ngifaka 5 ngiyobeka khona mama ngathi ngokutshela ngethuna lika Mateyu no Joseph angazi ukuthi uzophuma ngone somaqale uvele eGalile nalo Galile anginazi ngaba umfula nje lo Galile sibani ekethe mama yo ngithi mina umuntu okholelwa kuleyo nto angiphikisani naye angimshintshe umqondo ukuthi akaphume engene kulo kusho yini mina ke lamsayidi ngapha yes kwikhala futhi safe right yeah uyasibona ngelanga yesontweni ayingahluleka mawufika lapha uzotshelwa ngala madoda engikubalela wona ukuthi kunala madoda engawazi so emlando wami nje ngisho umlando wami ngapha kwaZulu ngikholela nje into zakwaZulu ngoba noma ngiqala ngishisa impepha angithi woza Jesu Kristu cha manje impepha nje ngibiza ogogo ngibiza omkhulu ngibeke no daba so inkolo yalabantu angiyazi ukuthi ayenzani yabona nje manje ngicanga ukuthi ahambe yohlangana kodwa ngo12 noma ngo1 enze usiko lwabo so ngeke ngiye usiko la ngithi ngiyonza usiko lamandiya mina ngingarazi ukuthi uGandhi wayo ubani noGandhi angifuni ukuhlukanisa ukuthi ngithi umusa noGandhi umusa noGandhi bazona bazalana kanjani kwiculture yabo yebo esibaqhayi angifuni ukubacwasa angifuni ukukhuluma kafuthi ngabo ngikuzwa kahle right ngapha nje ngithi engabadini ubaba omunye umuntu ohleze ubaba kanjalo ngeke mina ngibona ubaba omhlophe ngemnyama ngisho ubaba usenenwele ngathi yindiya ayilutho uyokhipha lebevent okusho ukuthi ufuna ibe nje kahle ukuthi kahle ngowaphi nangathiwa sengithola senginobabonelwe engazazi yini sasimbiza ngani uSathane before abelungu ukhona uSathane eAfrica uSathane phela babekhanda umuntu omnyama ngomthetho kwawumuntu omnyama uSathane noma uyabheka ngoba uSathane akamhlophe waye ngaba ngamhlophe njengoJesu ngoba phela khona ngesikhathi soJesu babuya ndawo labantu laba bangabheka awukwazi ukubaxabana bebangani wabe emkhanda ebe nempondo bese emisa womuntu na uyabheka eThombeni futhi ngakhumbula thina sibale lento ukuthi safunza lento le ukuthi bazothi abantu ayawunazi hayi umuntu ozokuthinta usathethe mina ayindabona uSathane bamfaka ukuthi abe nempondo kodwa nawe ubheka uphethe impondo khona umuntu usamuntu okurathathe wakudelwa lo muntu lo lo mnyama ngomthetho ngoba yini lezi impondo bengafakanga kuloku kumlu nempondo kubelike lo mlu lo kuthi kuza kanjani beyiphose ngapha usho ukuthi uSathane uzoshisa esihogweni futhi uyophethe imfoloko kuphendula thina inkinga manje nasibala ukuthi ngoba labantu ababekhanda iBhayibheli babedoma abantu nongathi uyabheka babekulutha umqondo ukuthi
uphume kulento le oyiyo ungene kulento le abayiyo wona phela nangani ngiyacela bal ikolo akudala ngafikile mangabuza ubani wabhala iBhayibheli uzomthola umuntu wabhala iBhayibheli wayefunda kusiphi isikolo ngeke ukuthole lokho yabo okushula kahle nje ukuthi mina wawufunzwa ikolo zazingekho kudala ikolo into yamanje singaze mhlambe phesha zazi ikhona kodwa qala eMzansi zazingekho ngoba noma ngathi uyafunda umlando waZulu angeke uze oshaka nosenza khona odingani babefunda kulezi izikolo baphasa baya kulezi cha ukhuluma nje ngomlando ubazalwa kwaZulu koqhutshwa nempilo balima bafuya nawo babefuya benze kokhona amaqhugwana la kanti oguqu baqhubeka ba nempilo bayaphambili